Ngizokhuluma ngalolu daba oluthinta leya nsizwa leya elengelwa ilokhuzana i-private party yalo yabona okusho ukuthi ngicela ukuba negama nje ngizolisho nje lihlelekile for ukucover leya nsizwa ene problem ye-hydroxyl. We call the yanto yana i-hydroxyl la khona scrotum siba swollen or siba or sikhukhumala yabona, then we call le yanto leyana i-hydroxyl. So leya hydroxyl yaleya ndoda ngizokhuluma ngayo, but ngisalinde nje bethi ungena abantu ngisakhuluma, and futhi ngiza nosizo khona into ke mina engake ngayisho ukuthi ngiyakuza umlaphi umuntu ungaqalanga aba consult ukuthi kwenzakalani kuyena. Ngiyakuza umlaphi umuntu uya consult even esibhedlela bayakudiagnose kuqala, even noma uyokhandisa imoto. Umuntu uma yokhanda imoto engenayo i-diagnose machine ezothi awidumisi athi rev dumisi angayidiagnose ukuthi kahle kahle kwenzakaleni, ilaphi blockage la yenzekele khona, bese yakhona ukuba uthi oh le moto i-mechanical problem yayo is somewhere there, then uzoba ne problem yabo. So nasesibhedlela kumele bakudiagnose qala, ubheke ukuthi what is the cause of what such a particular STI or STD or disease. Without diagnose ngeke uzwazi udila nani. So nala kumkhakha wethu kufuna umuntu uqala umhlolele before uthi ngiyamsiza, unless mawuzothi mawuconsulta naye bese uyangena esigodlweni bese uyacheck, ngoba ngeke umsize umuntu ungabonanga ukuthi unani. Uyabona nje mina sengiyichecke yonke into ethinta leya nsizwa leya yakabani yakamhlongo mangaphosisi, checka yonke into kokugula kwayo, ingakho ngine solution. And i-solution yami akuyona le solution le yabantu basemahlangeni, yabona abantu abasemahlangeni. Le solution yami eyabantu abahlelekile, eyabantu aba understand story sabo, abantu aba understand impilo. Le solution ngoba khona into engayichaza ngomunye unyaka ngathi izinyanga nodokotela ngathi into eyodwa. Inyanga nodokotela laba be-medicine abafunde i-medicine from school, they spend more than 7 years, abanye baqhubeke futhi bafunde even though sebe-doctor sebe-specialize in stuff. Ngasho ngathi izinyanga nodokotela into eyi-one. Umehluko izinyanga amathwasa in stuff nabo bangodokotela kodwa kwenye i-level, kwi-level esiqhamuka kuyona thina abantu abamnyama esingenayo i-access lokuya ebhedlela kudala besizwa yibo ngamakhambi lapha nalapha ya izinyanga lezo. So lokhu kwaba medical kuyi-upgrade madoda, sekuyi-upgrade yalokhu kwezinyanga. Yingakho naka medical kuba nama-scientist azo researcher ngekhambi la noma yisiphi isifo esisuke sikhona, kunama-scientist. Ama-scientist azinyanga because i-scientist yokuqala yayingafunde ngisho ukufunda, kwakuwumuntu onesiphiwo nje, kwawukuthi into yakhe wayiphethe kahle wayenza kahle, yagcina ke isihamba ngalomkhakha ukuthi kufundele lokhu ukuze ukwazi ukunderstand kwenzakalani. Ama-scientist ngapha izinyanga zangapha, ifana nokuba ne-tech shop emakhaya emaweni bese uzoba ne-tech shop egateway noma emhlanga. Ibhedlela ziyi-level ephezulu yobunyanga. That is why even i-equipment ibhedlela eziyisebenzisayo izinyanga azinazo. Umuntu oyinyanga uyacabangela ukuthi khona into engaphakathi. Isibhedlela siyakwazi ukuthi sikwenze something like ultrasound or whatever you may call it, babone ukuthi yini engaphakathi, ama-fibros u1 no2 u3 no4, bese beba nendlela bazokuhlinza kanjani bese beyikhipha leyo nto. Futhi ibhedlela ziyi-level ephezulu. Ngizokhuluma ngale sifo sale nkunzi. So njengoba ke le nkunzi le inale nkinga ye-hydroxyl, njengoba kunale nkinga ye-hydroxyl, yini eyenzeke kulo bhuti lo before ngigcine ngesolution? Ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho solution. Yini eyenzekile kulo bhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya, kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane, wawukhetha futhi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onomali ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu
ilapha yakwi private part yakhe okusho ukuthi isign ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhethe lo moya uthe mawungena lo moya wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke. Wazenza something like like a virus, something like ilokuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi, wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthe mayimudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu ngasebenzisa ama yipi process ukuphuma. Yaqhubeka lento le. Iyahamba yamudla. Yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi, iyahamba, and lento izenza inyoka ngithi, ngoba ingaphakathi umoya ohhabulile kumuntu osifazana thizeni, uyahamba yamudla. Uthema umudla. Waze wafika na kwi private part lapha kwi scrotum. Uthema ifika kwi scrotum, wabusa uyabhajwa. Nkosi yami. Ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu. Ngoba lento engichaza la yile kuyiyo, yabe siyabhaja kwi scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi ibhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like ithema ibhajwa lapha ya ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa akusaye phambili akusaye emuva yabe isizakhela lona indawo yayo yokuhlala yayisiyahlala futhi sitakile ke manje iyenzeka lento uthola umuntu ukuthi uzohanjwa yinto emzimbeni iyehla iyenyuka phathwe yikhanda ezwe kuneqolo lana ezwe izibhobo ezwe into isingapha ezwe kusokuhlunga igxalaba ezwe kuhlunga umlenze into ehambayo lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhi la mayise stakhi la akusadluleki ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la liqine leli qhuzu leli liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi istakhe la ngoba isistakhe livele likhukhumala unyawo luthi omunye istakhe edolweni wena wabona umuntu one arthritis yabo istakhe edolweni so kunenkunzi lo lento istakhe kwi scrotum ngenkathi sinwebeka iscrotum that is when lento mayisishintsha seyiba ihydrosil because like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke njengoba ihleli khona seyizakhele idam layo ke kodwa ngulibone wena likhona isivele yakhe indlu lapha kwi scrotum lento hleli kuyona yenzani iloku imudla ibuyilale uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla mayisimdlini ibisiyathula kuzokuva isikhashana mase kuqhamuka ubovu obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho and ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona kubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke so insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle eAfrica engathi izoba nomuthi wokukhipha le into kwi scrotum ibisi yaqala ilokhuza le scrotum mase siyabuya ngelo process yokubuya kwe scrotum ngeke isenziwe inyanga mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomene lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejudge uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisa into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza kithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakhona okusho ukuthi lensizwa ngizofuna understand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela ngidingana esibhedlela ngidinga bayisike lempahla le uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwi scrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakhile mina ngizokwazi ukubulala yona le nto uma ngiyibulalile okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeka into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu lezi zama testicles if I'm not mistaken zimkahle
futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye inhlamvu right. It's a matter of the process ye-hydrolysis eyenzekile within the scrotum. Within the scrotum. So ngiyadinga umuntu ozohlinza uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela kum ngipholisa lemthungo othungwa odokotela lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela bamukline bamelokhuza bamthishwe kahle ngamathishu bamenze everything icleanwe liyanto kubantu sidingani kubantu including to me abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha ngibonke kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo hayi ngamasimba agcwele ama channel azikeme sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo akhathalela abantu ngempela le yathuleleni TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli kodwa nje le yathuleleni TV I love it mina myself I love it ne foundation yabo thuleleni and stuff I love it because idila nento ezicayi umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoqufa kwinyanga because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze focall yonyanga ingaphezulu kwenyanga lento ngaphezulu kwenyanga lento angifanele inyanga eyifosayo sithi hayi woza ngizokusiza ngoba njengamanje baba sibe ku 5 months futhi be right into yomfana 5 months hayi umuntu awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana semncane umfana. That is the reason why ngithi ithuleleni foundation othuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla yathuleleni because ithinta lezi zinto ngayithi lama TV channels amaningi alele ukudlala icash man ngento engaphatheki nansi inkunzi ye channel lethuleleni. So that is why ngithi mina into ebaluleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona ukunikela kulabantu nami futhi ngizofaka ngoba phela yimo shoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa mayisehlinzile ayibuyiswe kwimi lo moya lo ostakhe lapha ya ngoba kukhona inkuzi malanga esilwane lapha lesilwane sisitakile ngizodila naso mina mase bayithungela kahle odokotela kahle bayikhafe kahle sizokuhlonipha lokho kulendlela sodila ngayo na ukupholisa umthungo umfana abuyele egemini hayi lokho hamba ngapha kuthiwa ngizolashwa ngiyangapha ngizolashwa ngibuke kahle baba ngadula ngangena esigodlweni ngayibheka inhlavu zakhe lezi azilimele right angakhanda ingane le yamuntu enje azilimele try mina UKing Bhaka. So that is why ngithi bafethu lento ayifuna ukujikajikwa kudlala hide and seek sesidi isikhathi ingane ihlupheka yehla yenyuka ithi nyanga zokulapha ihluleke endokulapha ihluleke lento even na umfana ngimcheckile psychological ulahlile ithemba lokuthi khona la engamsiza psychological ulahlile ithemba ukuthi khona isibhedlela singamsiza kodwa ngithi khona UKing Bhaka manje yena akangisize nje ukuthi ayikohlinzwa ngeke yaza lilimali ngoba sengisibonile isilwane besomlimaza sengisibonile ekuthiwa kodwa uvele wenza ibizoba khona i-challenge here and there but ngoba ngikhona sengisibonile ngizokukhinya isilwane mina la engathi besebenza odokotela yabona isurgeon yabo ilokhuzana izoba successful nangu umuntu wesifazane mos uyakwazi ukuhlinzwa ivagina inwetshwe mayine ekhanda elikhulu ingane inwetshwe ivagina bese beyidonsa uma kuukuthi ingane siphendukile ingane yabona isiza kambi noma isiyibridge bayakwazi nje ukumhlinza umuntu bamvule nje la imthungo lapha ya bamuthi qhuqhuqhuqhu yabona bese bese beyidonsa ingane iphume wa iphume ingane ayikho into kuthiwa ilimele because odokotela they like bayifundele lento ba train ukuyenza lento and nathi spiritually so besibasupporta futhi into engayifuni angifuni udokotela bengabe lokho yena ahlangana nabangani bakhe asho lokho befuna usizo kodwa lento ukuthi uzogijima inyanga ehlenyuka yileni imkhumisa amasimbayo yileni imkhumisa amasimbayo kodwa kugcwele into eziningi la ngaphakathi kuyena ezingazwani lento ingaphezulu akho bathandaza abangani lokhuza lento sesithi isikhathi igula ingane yabantu kufuna ngathina manje UKing Bhaka nazike into engisho la ngangishilo ngathi wemadoda emhlabeni uNkulunkulu ukhiye ngathi emhlabeni baba odokotela mawubona udokotela mhloniphi udokotela baba ukwazi ukubhala incwadi ufuneka enkantolo abhala incwadi athi le patient yami ayikho eligible ukuthi ingayovela ecourt dokotela amandla kadokotela respect udokotela respect baba ungamthathi kancane empilweni yomuntu for ubuntu ke manje umrespect uthisha
ukuvikeleka li respect iphoyisa. You will never go wrong, baba. Never go wrong. Uyadinga ukuvikeleka. Uyayidinga impilo nokunqoba. Uyadinga ukuhlakana ba respect labantu nabanye. Ngeke mina ngikugoqe mfethu mina. Mina ngisuka kude mina. Uma ngishila into I get you. Bayazi abanye abantu ngilapha kwa workshop. Wayevele yahle umuntu emotweni abeke la. Mase ngiyasho ngithi hayi lo ngizomlapha lo. Ngizomvusa manje. Omunye afike ngithi lo ake niqale nimuse esibhedlela baqale baye komcheck konke ngifuna ukuyiverify ke manje from ngokwelokhuzana ngokwe medical point of view bamhambisa umuntu esibhedlela lo nje how angithi uyazibona inyanga mayigula nazo siyasibhedlela ufike silele embhedeni isantu ibheke phezulu angithi uyazibona amazigingwe imoto uyificilele khona enye nje eyayihlinzwa ikhishwa malokhuzana ama gallstone la yini ama fibros beyikhipha bayihlinza bayinhlebeza la ngaphambili inyanga ehlonishwayo bayahlinzwa nje okusho ukuthi ibhedlela baba zisebenza zisebenze ngisho inyanga izenza ingakana mayifuna ukukhuthuza wena when it comes to reality imayisine inkinga yona iyasibhedlela isibhedlela ngisho manje ngaphathwa ikhanda inyanga iyenza lombhemusa wayo ibona ayisebenzi lento ikhathi imthambithi uyambona esibhedlela usewulaliswa inyanga babe inqwaba yazo zidla lento le zidla amaphilisi ama ARVs zigula ngezinga eliphezulu inqoba inyanga kodwa zibhalance nje ngama ARVs nje mangathiwa ubheka inyanga inqwaba yazo ezidla ama ARVs ungathuka wena bese uthi wena hayi inyanga yami namanje le nyanga yakho idla ama ARVs baba yinga ngithi mina ukugobela wami uNkulunkulu ngisiza ngoba angiyikhiphi into engekho ngomlomo wami angiyikhiphi kodwa ukuphila ngomlomo wami mina mangivula umlomo ngikhipha ukuphila lesilwane esingene lomfana lesingene kulomfana isilwane njengamanje ngithi fire kusona lesilwane esilomfana esesimdle umzimba samba simpetula ngithi fire ngithi lesilwane lolusizi esishiye phezulu lomfana ngithi fire kusona kusho mina UKing Bhaka inkosi emhlabeni ngindodane emazulwini wena nyanya ufokofa thina sifuna ukula izinto ezinje nake thina ngangilongo ngishwale nale mina and lo mfana ngicela ngilalele angaloku ikhifi wayena sezozwa ngayo angithi manje simhlulele lento esisikhathi asizozwa ngayo akayisibhedlela manje mina ngizothi ngilwa nesilwane akayisibhedlela bengabe ukuthi imali ayihlangani kulungile phela akuvuli iaccount yakhe la Capitec kade abantu bevezwa Capitec la becela imali for athi umuntu ngilambile ngicela ngiphi imali balandeli bami ngithi ngathi shu nansi into ka Capitec nansi futhi ngalokho kuthiwa kuzovulwa whatever hey akavula uCapitec lo muntu vula uCapitec awenze ngathi uba ibusiness avula uCapitec oyibusiness ukuze bayingene imali bangathuka baka Capitec sifuna ukufaka ukuze ahambe naye ohlinzo ukuze ngikwazi ukuhlala isilwane lesi ngoba ngifuna sibekezwe hawu nali party bo kube ngazuthi kushubile emhlabeni engathi emhlabeni ayikho hey izwa ngami futhi usizile ukuthi asibone because vele ukuhlinza into ebucayi kunzinyana kodwa ngiyicheckile leya izoba successful kuhlinzwa kakho show mina UKing Bhaka hawu umuntu onake kudlisa izinto ezingathi shu athi hayi yini into ezokwenza ukuthi scrotum siphinde sishrike back yini there is no ayikho into enjalo baba because lapha phakathi manje kuhlela ufeleba and ngisho ngaphuma ufeleba there is no way ukuthi sesingazishrinkela sona le shrinking yakhona sikwazi ukuyenza if siku normal size ngiyasho nje mina uzokwenza into ezoyenza umuntu athi umuntu hayi ngizoyisiza mina hayi ilumbe lapha kuhlela isilwane esiqale samudla umzimba samudla sambhoboza sabukhipha ubovu emzimbeni sayobhajwa sasidlula la sasingabhajwa nalapha ku-anal ngemuva sasingabhajwa nakhona njengoba sibhajwe la nje manje ngaphambili ngisho abantu besifazane bayaba nezifo ecishe zibe nje umehluko ke akubi ihydrolysis ilokhuzana kubona akubi hydrolysis kuvele nje ngaphansi nje akhiphe amanzi angasile avele aye esikhathini sakhe ngendlela engahlelekile uyabona ivele kube nelonda kube nezidlidli lapha sometimes izivaleke ivagina yomuntu wesifazane mangabe sinje into ifikile kuyena iyenzeka kodwa ayibi nje ngali inhlanhla lomfana lo ukuthi inhlamvu lezi zakhe azilokhu aziphazamisekanga angikaze ngimbone angikaze ngikhulume naye ngicheck nje esigodlweni waphela ngathi una ngesigodi esizima kakhulu nokuthi uzoba right kodwa bezongilalela ngekuphela 5 months abhukhe i-appointment ahamba aye kohlinzwa lapha yana bazoyithunga odwa ngoba inkunzi imadododo kodwa abafana bami bazoyihlinza lento bayishaya ithule ithi
Kangalokho bakubuza ipasi nespecial bese bethe nje siyahlinza sengishilo inkosi bafana bami inkosi hayi ngenkosi man lethi yanginyanyisa because lo mfana mncane lo mfana ikusasa lakhe lisangaqhakaza lokuhamba egqiqa eshoniswale engabe yaqonda luqonde nje ulimi qonda ulimi ayikho inyanga mhlanga eMozambique ayikho inyanga ezokhona ukuphinde ithi ngemithi izo le level ingaphezulu komuntu umuntu uyi-entry level yethu le njengoba nje ukubona makuthokiwe ecaleni uzodila nelokhuzana noma yilodi lapha udile nomshushisi udile nelokhuzana nomseshi yethu le ikwilevel yethu bukeli hayi ukuthi uzothandaza lana wenze yonke into le cha umthandazo uzolandela funa everything must be on action la engathi manje khona kuthiwa yenzeke hey lemhlabeni ayikho into engenzeki kuphela umqondo womuntu othile nobuhlakani bakhe kodwa ayikho into engenzeki lemhlabeni angiphathi makuthiwa khona imali afethu ngithanda ukuphupha futhi nje ufuna ukuthuleleni nalo mfana bahlele bafike la ngeke lokufona mina ngithi hey wozani ngeke ngenze inkosi phela ngeke lokufona mina ingakho namanje ngiphendula la ngoba into social media le ngiphendula la ngeke lokufona lokuthiwa hayi UKing Bhaka usefonile sobona usiyaya hey ngibhanke nezinyoni mina ngikhuluma eqondile into ethe befuna usizo umfana uzohamba la usizo la alukho lunye oluzoqhamuka usizo olungadluli la sisithi ukusebenzisana nemoya yasesibhedlela siyidinga la hawu ngakhuluma umuntu wakithi madoda sibhekile ngoba naku nje kulokuthiwa hayi ukucashi ingangiyibonga ithuleleni leya inkathi organization ngoba angani foundation organization yini ngiyayibonga ithuleleni le kuthiwa nalama ama-channel akusikemu abantu kwenziwa into enje ngabe liyaphila isizwe sikwazi ukungenelela for usizo waphela masibeke la indaba sefuna singenelele for usizo ukuthi makunje kuzobasha ekuthiwa bekade kuyisilonda lesi sithe phihli singaphandle bengeke ngimdinga umuntu ozohlinza bengizosipholisa mina kodwa ngoba lokhu kungaphakathi and ngesibona isilwane ukuthi siloku simudla umfana sibuye silale siphinde simudle mase simudla hey ngisha amaphilisi enhlungu awasebenzi mase sivukile simudla mase sidedela ubovu emva kalona afethu baba yini nginithanda ukuphupha ngizophinda ngibuye ukuthi ngingene kabi la namhlanje ngoba lento le iyanginyanyisa because iwona umsebenzi ngabe sikhuluma ngawo ke lona ke hayi kodwa umuntu athi hayi khona into eyidumbe engizokuchatha ngalo izohlehla le efoko ayikho lonto ayikho lonto umuntu ozokwenza lonto sibeke u5 months ngoba ngolokhuzana mase kuphela u12 months yonke iye end yemimoya isuke isekumele ilokhuzana imoya ivuselelwe iphinde iqiniso kabusha yonke imimoya ngakho maku December abantu basuke bengasalawuleki bendiza beza ngoba imimoya isuke nayo sekwama holiday awu isizovuselelwa kade isebenza unyaka wonke imimoya into efanayo le into ethe ukujula kuyona ke yokubhatoma lonto le cala ngakufakela nangisikisi kufanele uzosinda bezolalela phela bezolalela papa yini ngithanda uri Back to Jeffrey Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video as well. So ngibona le video le angathi UKing Bhaka ube live yabo talking about le ndaba yalo mfowethu le lo onesisende ngolimi lwesiZulu kusho kanjalo ngamanye amazwi ke uvukelelwa i private party yakhe and then ke ube lapho Khosini FM if ungaphosisi lapha ke ku VBS Vuka Mzansi breakfast show ekhuluma nje ngodaba lwakhe ke nosizo ke alicelayo. So sibonge futhi ke nalo ubaba lo okwaze ukumthatha agcina emfikisa endaweni ke efana nalo uKhosi FM. So lapha ke ubekhuluma nje ebeka udaba lwakhe then ke kwase kuba ukuthi mhlambe ke uyathinteka naye ke UKing Bhaka ekuthenini ke agcine phawula ngalo lolu daba yabo. I'm not sure ukuthi ke bekudaba lwaziyo noma ke before ufika uKhosini noma ulwaze after ekuthenini eselizwile lapha ke uKhosini. Silibonile ke lolu daba noma ke isimo salofowethu lapha ke ku YouTube nani kuma platforms ahlukahlukene and then kwakhulunywa ngayo lento ke ba provide ke usizo abakade bengakwazi ke ukumnceda ngendlela abamnceda ngayo but then ke nayi ke inkinga la iseyikhona ke kubantu ke nje abanye ke vele bayakholelwa ukuthi ke UKing Bhaka engakwazi ke ukunceda lo mfowethu lo kodwa ke into challenge iyodwa akumele kuthathwe ama chance ezintweni ezifana nalezi because I feel like abanye abantu ke abaclaim ukuthi bayizinyanga bajike besebenzise ke ithuba ngesikhathi eswrong yabo. This is not the right time ukuthi ke umuntu asebenzise leli thuba to his or her own benefit yabo because right now into isekuthenini ke akusizakale umuntu odinga usizo ngalesikhathi lesi adinga usizo ngaso. Into ke enginotisayo la UKing Bhaka
kwezinye izinto kubalekile ukuthi ke wehle noma uhlehle yabo, hayi ukuthi usuke ungadingeki. Yebo umbono wakho mhlawumbe usuke udingeka, kodwa nje uma usuke ungeke uzukwazi ukuthi ke uncedise ngaleyo nto leyo from get go, kumele uvele wenze njani, umele emuva, then utetele abanye abantu abanolwazi, abantu abazokwazi ukuyenza leyo into leyo, ngoba akekho umuntu ke osazi konke ngamanye amazwi okwazi ukwenza yonke into yabo. That's why ke kunabantu abafana nodokotela, that's why kunabantu abafana nonesi, that's why ngokwezigaba zabo bekwazi ukwenza imisebenzi yabo ngalendlela abanikezwe ngayo. Naye mhlawumbe uyakwazi ukusiza la kusuke ekutheni enikezwe ilentuzana ithuba lokuthi asize khona, noma anamandla ukuthi asize khona, futhi ke aphiwele ukuthi ke asize kukona, uyabo. Njengamanje into engiyibukayo, okay, in as much as bengadingeka abantu besintu kulolu daba, but I think ke okwamanje because kuthiwa lo mfana engakwazi ukusizwa kahle kahle ke odokotela, into challenge njengamanje ke imali yokuthi asizwe ibona odokotela. Ake kudedelwe bona, kodwa ke with assistance yobani yalabantu abakwazi ukulapha ngokwendabuko. Bakhona ke abantu batshelwa nabo abantu ukuthi ke ngoba kugwenywa zona lezi zinto zabantu ke asebahamaqola njengamanje ke abathi babalaphi bendabuko. Bakhona ke abantu ke abaregisterwe ukuthi ke bekwazi ukugcina besiza abantu ngokwezinto noma ngokwezimo ezifana nalezi. Omunye umuntu ke wabo labo bantu ke futhi ke mina bengamrecommenda ukuthi ke asondele mhlawumbe eduze kwayo lensizwa, ubaba lapha ke uDr Vivi Omkhize, naye akasondele mhlawumbe kuzwakala ukuthi ke ngempela lensizwa ikungani ke ikanje, futhi ke ingahamba hambe ke isizakale kanjani, uyabo. Baningi abanye ke abaphiwe yona lendlela yokwazi ukunceda ngokwesintu, yabo, abasemthethweni and futhi ke ongeke badlala ngabantu. So I'm not saying ukuthi ke uKing Bhaka mhlambe ke yena engahluleka udlala ngaye lo mfana, kodwa indlela akhuluma ngayo igcwele ukungazethembi. Ukuqala nje lokho kukodwa nje lokho kumele kube i-red flag kukodwa lokho ukuthi okay fine, lo muntu lo ama-highlight okungathembisi ukuthi lento le engakwazi ke ukusiza lo mfana kuyona ke maningi kakhulu, ziningi kakhulu izinto esingathi masiyibheka noma kwinkulumo yakhe nje, maningi kakhulu ama-statements ongahamba wapick up ubone ukuthi okay fine, lo muntu lo kahle kahle akayazi lento le. Okunzima nje ukusho ukuthi ke angiyazi lento and ayidedelelwe abantu abayaziyo abazangakwazi ukuthi ke benze njani ke basize bancedise lo mfowethu lo. Baningi nabantu ke abacommentile kwenye ama-video ke ngiyibonile besikhathiwe, yabo, abashoyo nje ukuthi okay kahle kahle uKing Bhaka la ubesey'inkantela nje, ubesekhuluma nje ngoba phela ke ukukhuluma yinto ke abantu ke abayiphiwe, yabo. I'll just read ama-comments ambalwa lana ke ekuyona le video, and then ke nawe uyobe usuphawula ke ngendlela mhlawumbe ubona ngayo la kwi-comment section ukuthi ke wena ubona kanjani ngako konke lokho sekukhulunywe uKing Bhaka kuyona ke i-video le esikufakele yona. Uthi ke laphana ke uma gujwa ke awukwazi ke unamanga asinayo sinayo makhubalo awalashwa kanjena, asingeni esibhedlela lana kufuneka imbiza yamakhubalo bese khathi idla lekhubalo. Okay, kusho umagujwa lapha. Uthi ke usokalezwe angazi lutho, angazi, okay, uthi ke akazi lutho uBhaka wenu. Alright, yeah. Omunye lapha uthi ke manje kufanele ke avela lale underground. Abanye abantu ke kweDisingisi yazi ke kumele abantu beSingisi mesingavuki kahle ke bevele bangasikhuluma straight, because lapha uyawakhuluma ke uBhaka ekhuluma ukuthi umbhembu lo if ever mhlawumbe ukuthi yena unazo zonke izimfanelo futhi ke uyakwazi ngokusemthethweni ukuthi amsize amhlinze enze yonke le nto leyo, ngabe uyakwenza lokho, kodwa angeke akwazi ukwenza lokho ngoba akanayo ngisho i-license yobudokotela njalo njalo. So ubezovele nje athi akalale phansi khona lapho, yabo. I think in other words lento ke ingaphezulu kwamandla eKing. Yeah, I think into ebibalekile nje ileyo ke bekumele ishiwo yena uBhaka ukuthi lento ingaphezulu kwamandla ami lento le angikwazi, yabo. And le comment engiyibona lapha nje ivele iyanamathela ngqo kulento ke engiyishoyo. Ngabe uvele wathula bafo uma ungenalo usizo, kusho ke laphana ke uphilane noma ubani philibane, yeah. uMalumsi laphana ke uthi ke ngifuna ukubona kahle ukuthi ke wazi ukupepeza qha lala
la underground. Then ke I'll just read 2 more, then ke now uqhubekele bafethu, because I think these comments are repeating one and the same thing yabo, kodwa ngendlela ezihlukahlukene. So uthi ke lapha na komunye ke mncunu uze aphelelwe umoya masenza into eyazi konke. Uthi lapha ke musu ukuchaza isobho bhuti ithi awukwazi finish and clear, vele ngeke kwazi konke, anovuma ukuhluleka. Izinto ke eshow abantu lapha ke ehlukahlukene kuyona le video le engeke ngayibuka yakhe ke UKing Bhaka. But then bafethu I feel like yeah nje umuntu ke ongafuni ukuvuma makuukuthi akakwazi ukwenza into, ufuna ke ukuba usazi konke, of which leyo nto leyo i-wrong kwesinye isikhathi, because you will end up doing izinto kungafanele ukuthi uzenze ke futhi ngendlela ke e-wrong yabo. Kwesinye isikhathi kumele uvume ukuthi into awukwazi ukuyenza, and futhi ke udedele abantu abanye abakwazi ukuyenza, not abakwazi ukuyenza kancane but abakwazi ukuyenza ngendlela ke e-right ezokwazi ukuphila, ngoba umphefumulo womuntu lo okumele uphiliswe la. Akuwona upopaya, akulona ithoyiza, akuyona imoto ekwazi ukuthi ithi mayifile iphinde ilungiswe futhi ku replacewe ke ama parts ayo. Anyways, you'll comment on the section down below if you have anything to say. Don't forget to like this video and also subscribe to this channel. Ake ngibonge manje, ngiyabonga manje, danko.